Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu season 8 uphelile kodwa ke thina ehlezi silate sisabuka lo season 8. Well guys, kulo season 8 asebewubukile. Nabasazobuka njengami. Owabawubuke begijima ke njengami futhi. Kufike kanjani etafuleni la uMakhumalo khona esevela eseyi-breadwinner? Angazi noma nimzwe kahle yini ubaba uMseleku noma nami ngimzwe kahle. Uyi-breadwinner or usebenzisa imali from family businesses, yena ke as uzothini bookkeeper, uyena o manager imali lana, like kuvele ku-season 1 ukuthi kuleli bhizinisi ababekulona eqaleni kanye noMacele iy'mali uMakhumalo wayebhala. Kuzinto engikhumbula laphayana ngesikhathi kuthiwa iy'moto azitheliwe baphuma egaraji mabeyafika imali yabo ingathi isiphelile. Kwaba ne-meeting ebizwa ubaba uMseleku ethi umuntu uya laphayana egaraji kusegaraji angithi athatheke islip siye office ukuze ke bona bazi ukuthi kuqhubeka kanjani. Ngaleso sikhathi uMayeni noMangwabe bona banemisebenzi yabo, soloko benemisebenzi yabo kodwa kwase kuba khona amabhizinisi eceleni. Angikho-ke ekuthenini ke amakhosikazi mhlampe ngendlela yamabhizinisi banjani, i-bank balance kabani injani, sila kwi-breadwinner ukuthi kufike kanjani. Yini ndaba lento lena noma ngingakayizwa le ndaba ibe nobu-black tax phakathi? Ngisho njalo last episode because last episode usise kuqaleni ukuthi kahle kahle khona indaba evelayo kodwa kubuye kuhlalwe phezu kwayo iphinde ivele futhi ngoba manje mabehamba bekhuluma khona into esicoshayo. Manje ngifuna ukwazi ukuthi ubu-black tax okufika nokuthi unje yimi olento lena bayidiscusse bona eceleni kwase kuba yinto abavumelana ngayo kwasala namakhosikazi amathathu because udaba oluza la etafuleni ngesikade sasihlala ematafuleni asemzumbe la kune-meeting khona udaba lokuthi nayi offer accept or decline. Ngobani manje wawuthi phela i-lifestyle ayisayivumi kahle, waye unkosikazi angabheki yena endlini yami ke ngifaka lokhu nalokhu ongangeni angeni. Yenzeka kanjani lento? Yazi ukuthi ngiyaphuka guys, ngiyele ekutheni kunomehluko ukwazi ukuthi ubani ukwenzela ini, right? Ngozinto ekhulunyiwe nokuthi futhi manje kube ngathi ngoba lamakhosikazi azovezwa amakhosikazi ungrateful kodwa wazi. Also leli tafula ke le meeting sengasile itafula le meeting, itafula lalesithembu ababizanga ukuthi omunye unkosikazi uzoprovide, babizwa umnikazi wesithembu ngevision yakhe kuzoqhubeka impilo. Mase kunama changes why kungabizwa futhi elinye itafula ukuthi sesikhona sekushintshile mashintsha kanje ayinabo ubuqiniso le ndaba guys kodwa ngicane ngitshela ukuthi kuvele kanjani. Mali yakhe ayisebenzile from her own pocket or mali yegama ke lomndeni njengoba ubaba walapha yonke walunguza kumnakwethu nalo Uthando Nesithembu bakho season 7 amabhizinisi awenzayo angazi ukuthi imaphi asale aphumelela, yabo ngoba khona amabhizinisi abafike bawafaka la kuThando Nesithembu besho ukuthi ke kungaze kuthiwe kunjani abunabungozi beveza ke leyo nto ukuthi njalo siyawezwa mahemhem kodwa nawa amabhizinisi evezwa bani ubaba walapha ya. So kufika kanjani kuphuma enhlizweni yakhe ukuthi as a third wife or second wife yena enza kakhulu amabhizinisi ekhona imali ifika usezogamanxa ngapha ngaka-husband kuma-duties akhona asize or kuyatekateka
uhusband manje uyafihla, yikho engazange babize etafuleni ukuze bazi. Ngoba makubizwa itafula so sekwenzeka kanjena kanje. U-1 no-2 siyawukhatha ngithi phela amakhosikazi akhe. Amakhosikazi uma into isibezwa isiza etafuleni bazoyixoxa bonke berizine ngendlela abarizina ngayo. Manje kunobu-deputy husband obufihliwe. Huyo ubaba uMsiliku ngoba manje le duty yokuthi indlu leya naleya inani eyaMsiliku njengoba wababiza kulesi sithembu. Yena-ke usethathe uMakhumalo ekhoneni mhlambe ngizwa kanjalo kodwa mangiyilandela ishow ngizoyithola ukuthi ithini kanti le ndaba. Lapha uMakhumalo yenzenjani u-deputy husband njengoba sasisho ekuqaleni ukuthi uMakhumalo nangu e-deputy. Kwakuyindaba-ke lapho sesibuka ukuthi ulandela yonke into uMsiliku ayishoyo engabe saphika lutho. Manje sekungene ne-finance. Mangena i-finance kungezwa etafuleni ukuze uMacele ethephuma nje ngemoto yesiphakhe ebecabanga ukuthi le moto ngizoyidrayiva kangaki ngoba isimo sesithi. Abahlele eMzumbe bazi ukuthi mayiphela inyanga sesikhathi u-1, 2 no-3 ukuze siphile ngendlela esi-afforda ngayo nomyeni wethu. Kungafika eceleni kufihle ukuthi izinto zenzeka kanje sezizovela ku-TV show kwanathi as-understand. Ngoba maseyivela ku-TV show siyibuza ukuthi i-motive yini behind lento. Ngoba manje mayivela ku-TV show isizokuba nokuthi le 3 mhlampe angazi uyabo kodwa yabo leyo nto le 3 le mase ebayedwa. Le 3 le isizovoice out imizwa yabo ngezinye izinto abangayithandi avumelane nohusband. Angithi ngesikhathi evumelana nohusband banawo ama-meetings eceleni because wayengekho lento etafuleni ukuthi manje zijikile izinto. I-breadwinner uMakhumalo. uMakhumalo mayenza izinto okusho ukuthi manje izwi lakhe selinjani seli-final. Lana oshaya isicathulo ubani uMakhumalo. Manibona ngathi khona ezinye izinto engekho happy ngazo uzongisiza ukuthi nihleze nazo ukuthi uMakhumalo kodwa ukhipha imali. Uyayibona leyo nto ukuze phela manje makufika uMakhumalo kube khona ukuthi sekufika uMakhumalo oyi-breadwinner. Otherwise asiza ukuthi bathini. Yazi sisizo manje kuba sengathi sididwe isingisi ukuthi ukhokhela ini nani akayikhokheli kanti ku-season 1 abizwa amatafula abamathathu. Kwaba itafula lokuthi iy'moto mase zime laphaya zithelwa asibuye isliphu se-ofisini. Elesibili itafula lathini lathi itafula lesibili kunamabhizinisi okuzothi nalabo abanye abasebenza eminye imisebenzi kodwa bengene ukuze sibe namabhizinisi esiwenza njengomndeni. Elesithathu kwakuyibudget yemshado ngoba manje kuzosetshenzwa mase kuphuma imali ezokwenza ukuthi kuphume imishado ewu-4. Yazi ukuthi ungabalelani-ke lamatafula kanye kanye ahambisana nemali. Manje sifuna ukwazi ukuthi yini la kube yimfihlo kodwa kube kune-expectation yokuthi amakhosikazi azobona uMakhumalo abe nengi-behave ngoba uMakhumalo uyi-breadwinner. Mase kuba yi-Instagram. Into eyenzeka ku-Instagram yazi ukuthi enye into ithi siyibuza ibiphenduleka bese iyibuza ukuthi Maqaqa business mangithi yazi Maqaqa endaweni zokujabula kuyaphuzwa iphuzo e-right kwenziwa amaphathi into ofuna ukuyenza nje enjalo ngaba nekhekhe graduation party engagement party nje into enombhiyozo iyenzeka lapha uyabhuka konjani uhusband athola athi ibhizinisi la number 4 lavela futhi kuyisho ukuthi awunakho ngimsiza yabo kwase kuyatholeka. Manje umqondo wami usongitshela ukuthi lela business elikankosikazi ali-contribute kuleli tafula laseMzumbe yikho lingaphithizeli ku-Instagram
Ngoba ngihamba ngithi kanti ngoba phela mayethi bafika ne-suitcase bazo-upgrade kanye naye, uzoya phezulu nabo, uzoba elevator. So mase kuvela amanye amabhizinisi, yini enza angaqualify kuba kwi-family page? Strategy. Leli bhizinisi elingasizi la ekhaya ke shuthi mhlawumbe mangadonseki u5% or 10% liyashoda kwi-family page. Lakho kunye sikubona nje kunomthelela lapha kwitafula lesemzumbe. Ngoba ngisho ukuthi hayi man, ayenzi sense lento, ayenzi sense ngoba manje phela unkosikazi uwenza okunye, mayenza okunye noma ngabe kuthiwa ke indawo ikuphi, kodwa abantu nabo kuleyo ndawo ngoba abantu bahambe bevakasha, mhlambe ukuthi indawo ibhizinisi elikuyona ngaba kupha ngikho sure, kodwa nje mawukuthi umoya waseThekwini kanje bayaphithiza abantu ngakhona. Abantu abanye futhi ngenzeka ukuthi bavele kuleli page lelinye bengaveli. Laba bavela kuleli family page yini bengalazi leli bhizinisi, yini lingagcwaluzi, lingaphithizeli. U10% awungeni. Kusho njalo ngoba phela soyicabanga leyo nto ukuthi hayibo. So sithi lento yama-post imayelana ne-TV show, kodwa ngathi phela ku-TV show kunokuthi umseleko uxabene nobani. Ngesikhathi exabene nalowo ke naye ngesimbone la ku-Instagram kwi-family page akekho ngoba baxabene manje, kodwa kwibhizinisi ke ngoba phela manje kuyakhuliswana ngithi, kuyasupportwana. Hawu maqaqa yikho imaqaqa ikwenziwe inwele, sihamba siyolunguza khona kwi-page elithi maqaqa bani sibone ukuthi hawe maqaqa wenza into engaka, kwasha ney'moto. Mase imaqaqa uzovela ngapha ivela ngoba kade ivakashile umseleko khona. Hayi cha, kuyenzeka umuntu ayithande yedwa, ayithande kuze kweqe. Yazi kuyenzeka imaqaqa ivela mayikade ivakashile khona enomangwabe ngoba phela i-support noma ngabe kuthiwa ibhizinisi akudonseki u5%, lingaveli ukuthi hawu nayi imaqaqa amangwabe, nayi imaqaqa, hhayi futhi amangwabe, nayi imaqaqa ibhizinisi lomndeni, yabo. Sibone ukuthi namakhekhe uyafika nawo, into enjalo. Siyadlula-ke kwibhizinisi ne-support. Ama-post ku-Instagram angithi lento inokuthi ubani kahle uhamba phambili kakhulu, uze ubone ukuthi ubani uhamba phambili. La uThando Nesithembu ayatrenda lamakhosikazi ngendlela engafani. Ake sithi uMayeni noMangwabi batrenda ngezinto abazisho bona ezingamfaka umseleko. Abangeni bayadisqualify ku-Instagram. Sithi hawu angithi yabo oShabeni, ayikho into enomseleko kwigama lokuthi oShabeni, ayikho futhi emenza abe relevant egameni elithi oShabeni. Hawu oShabeni ubesho abantu mhlawumbe ku-TikTok over 1000 oShabeni, this oShabeni, this kwamnandi oShabeni, sonke siyoShabeni. Ngesiphithiphithi esibuye senze ku-Instagram ngeke uthole ukuthi oShabeni uMayeni, akekho umseleko kulento yasoShabeni, akekho. Yayizwa uMangwabe ngapha, Mangwabe inkulumo zakhe ngisisho ziphambana nomseleko. Mshuthi mangena ipost enomangwabe kunakho ukuthi ipost enomangwabe iphambana nomseleko, anciphise lokho ke. Mase ukuthi umacele ngoba usetwerker noMakhwela nanga umacele Instagram. Phela umacele i-post enomacele izohamba nokuthi supportive wife waza support ubaba ekhaya, imbokodo kwasuka cimisa hawu kanti njeni indaba yala. Bebuye-ke kusizini elandelayo, cha siyabuka phela ezinye izinto siyabuka because
ningixolele ngiqala iflu ngiyagcinana. Hayibo ngaze nga-weak lo 2025 angikho ngingakwazi ukuhleba. Ngi-weak kabi lo nyaka sengifisa ukuthi uphele. Hayibo. Why? Hey cha ngeke phela lo nyaka lo hayi. Khona ngihleli ngosishwabeni futhi angibuyi. Angibuyi kodwa nje 2025 athi kungaphela ngi-understand. Yeah guys. Ikuningi kanje. Mase-ke ukuthi-ke izolo khona into ebefake ngi-address ukuthi angikhulumi into eyodwa. Cha vele ngenze njalo. Ngikhuluma okufikayo okuningi ngesikhathi esisodwa. Ngoba kulesi channel kuyiziphithiphithi kunjeje bantu bengisupporta kuwumusa abathanda into efanayo. Abanye bathanda lokhu ngeme ngikwenzayo, abanye bebuye bethi ngiyahlekisa labo bangishayisa ngovalo ngoba cha ehlekiseni angazi mina ngiyaxoxa nje engixoxayo yabo mase nomoya wokuhleba kuyangihaga ke. Yo moya wokuhleba uvela ungihage ungixhawule mase ngiyahleba ke kancane. So makuwukuthi mhlambe senginakho ukuthi bathathu abantu engikhuluma nabo yilo othe wefix cha ungihlekisa angisazi kodwa sengizothini lezo phinde ihlekisa ngoba angazi kwasekuqaleni ubuhlekiswa yini yabo kodwa nje ungifake enkingeni ngibe nawo ke lo msangwanyana yabo umsangano phela accommodate lo sethe ngiyahlekisa angithi hayibo fix izinto ezikhulumayo ezinye izinto ngiyibuke nje ukuthi yazini sikhela phezulu kanti serious kube ngaleso sikhathi izinto eziserious angiyithanda imali uthi mawaqala into eserious kuvele kuqhubeke kube serious kakhulu ngibona sengiyagaxela ke manje yabo sizoshona la ibadibu khona mase kuba yimo segibela ibhasi leWestville ngedwa ngiyobosha mase kuba yi-TV show. Yabo i-TV show njengoba inganekwane inganekwane nami-ke ngixoxa inganekwane njengoba ixoxwa njengenganekwane ngoba phela bona mase zibashubela izinto lapha bayabuya la ku-social media sebesho ngendlela ezicashe ukuthi njalo siya-act ngoba sekushubile ngoba phela ezinye izinto abantu bayababaza mase bebona ukuthi abantu abababaza kakhulu sebeyabuya la ku-social media sebenama-post ama-video asekhomba ukuthi kahle kahle njalo siya-acta impilo yethu sinazi bese asikaze vele sicabanga ukuthi konke kunje kodwa ngoba ku-TV sizokubamba njengokwe-TV okwama-post sizoza nakho uyabo ubona ukuthi mhlawumbe i-episode sebeshawa ukuthi ama-comment awu-2000 athi manje sekunento ukuthi asilungise i-image asilungise i-repetition yabona sebeshawa yilokho sebeyafika ke la namavisho sithi kodwa i-TV wahlala phambi kwekhamera wakusho lokhu ngoba ukushilo sibambe khona yabo so nje kuhamba kanjalo ke kule channel manje ayiqondi inkinga ke isikhathi futhi sithando sami yabo indaba yesikhathi hawu yazi ngiyafisa ngazi ukuthi ngiyenze njani mawuthi nje isikhathi siyavela kahle noma kuba ama-hour nje amathathu ngabe ngiqonde 2 ngisho nje ngilandelisane yabo manje bengikhuluma nge-breadwinner i-breadwinner ngifuna ukwazi ukuthi kufike kanjani ngokwe-TV show ngendlela okuzwakala ngayo also makade kuhlala etafuleni kudiscusswa nje izinto zokuthi unumber 5 years unumber 5 against unumber 5 uzoma egetsini ngike ame why lezi-ke eyinkulu ngoba indaba yemali inkulu kabi isinokuyuzana phakathi lento le mangisondeze eduze inobu-black tax kodwa okufihliwe ngoba manje uqonde ukuthini ukuthi izindlu zimanje hawu yikho ukusave i-purpose le nalo save lo save ke yona ingiqeda amandla ivele ingikhathaza amadolo ingikhathaza iqolo angilazi igama elingidina save no-understand lamagama awu-2 uhlakaniphile lo shiwo ngesizulu yabo lo uthi uhlakaniphile ubani yo hayi
Mawusukuza ngo-left uyabo uhamba utsheke kodwa sikubona ukuthi uyaphi. Save. Hayibo. Save. Why save? Ngoba leli gama ku-season 7 mawuphela mayelisho ukuthi uMacele ngimseva njengebhoyi lakho bese ecasukile. Manje usave why lapha nalapha. Save. Awu save bani? Save hayibo. Yini? Wayesenga-replace usave nge-support. Si-remove usave sifake usupport. Yabo, mhlawumbe uzwakala ngconywana usupport. Ngoba vele ukubambisana siyakubona. Kodwa manje ukusave ngathi khona ophezulu khona ophansi. Why? Angi-understand.